Lena-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-21 season 1. Awu, kephi khona kodwa dali, ngeke uhlale ungathandwa la kumina. Unendawo yakho wedwa nje enhlizweni yami futhi engasobe-ke yathathwa omunye umuntu. Ngiyakuthanda kangonesi. Usakhile esekhomba nokwenama nomoya sewehlile njengoba esekhuluma nesithandwa sakhe nje. Kanjalo naye uNobuhle useswabulukile ngisho ebusweni njengoba wathi mayehloma ucingo kuSakhile walihloma kabi umfula ugcwele emva kweminende angakaze athole ngisho umlayezo lovela kwisoka lakhe. Uthandwa yimina bakithi mashobana. uNobuhle ngesizotha nokwenama. Manje-ke usho kwesithandwa sami wenze kanjani namuhla phela ukuthi ukwazi ukungishayela ocingweni njengoba isimo sabafowenu lapho ke wangitshela ukuthi sithanda ukuba sibani impela ngokuqapha ukuthi awulibali yini ucingo ebusuku esikhundleni sokugxila ezincwadini zakho zesikole. Kubuza uSakhile njengentombazane ethanda iphinde ithandwe yisoka layo ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyalenza icebo lokuxhumana nesoka lami. Ngikukhumbule phela mina mashobana okungenani ngizwe noma iphimbo lakho-ke nje bese ngiyalala. Ngivele ngaba umuntu ohlushwa yisisu, ngicela ungangijaji. Ngibe umuntu ohlushwa yisisu kubane wethu, so njengoba ngikhuluma nawe nje ngisendlini encane ngoba vele ingaphakathi la endlini, so angisabi lutho noma ngingahlala isikhathi esingakanani anginankinga. uNobuhle ephendula kuSakhile, hey madoda, umuntu ethanda umuntu wakhe. Siqinisile ngempela isiZulu masithi lapho kukhona khona uthando nendlela ikhona. Ngiyabonga kodwa sithandwa sami ngaleyo mzamo nje owenzile ukuze ngizwe iphimbo lakho. Buka nje sengizolala sengikhululekile nasemoyeni nobuthongo buzofika manje buzongenza ngilalo bengani ubuthongo lobo. Usakhile bakhulume kanjalo kocingweni kuze kuyophela ihora nemizuzwana ngaphezulu kuze kulamula umfazi womlungu ekhomba ukuphela kwalokho kubaxhumanisayo uma bekhuluma ocingweni. Bavalilisane-ke, uSakhile abuyele endlini afica umne wabeselele naye afika agibele kowakhe umbhede ziye kakhulu. Kusemini kuheleza umoya ophole kamnandi ngaphandle wenza kujabule nalabo abathanda ubuthongo. Ngoba ume nje uke wandlala okuthile kuyisicephu phansi komthunzi wesihlahla ziya ngempela kulahleka isagila usicinge kuze kuyolamula ukuvuka kwakho. Ukushaya kwalo moya omnandi kwenza nezinkukhu la ebaleni zilale phansi kwezihlahla zendlala amaphiko ebese nazo yilalela lokhu kushaya komoya omnandi oshaya emva kokushisa kwelanga belikhipha umkhovu etsheni. uCijimpi uhleli phansi kwesihlahla naye phezulu uqimbile akagqokile. Eze sezwa ngomhlobo wakhe uSiganande bingelela avume maqede bahlale bobabili lapha ngaphansi kwesihlahla. Kuthi kusenjalo qhamthushu uSakhile ehamba phambili elandelwa unqoba bebuya esikoleni. Nakhona bahamba ngokushiyana ngegeba kodwa elingelikhulu kakhulu. Babehamba nje la endleleni engekho khulumisa omunye indlela yonke. Bathe uma befika uSakhile wabizwa uCijimpi ukuba amphuthumele ngapha ngasesitolo ukuyobathengela okokuqeda ukona. Nebala agumula uSakhile aye esitolo njengokuyalela kwaCijimpi. Hey, manje indaba yalomshana wakhe ithini vele? Uyavuma kodwa ukuxebuka kule ntokazi yakamkhize ngoba phela uma ngabe engavumi uzokusidalela inkinga yodwa nje. Kubuza uSigananda kuCijimpi. Hey, indaba kaSakhile mina ngiyazi ndoda. Lapho ngithe mangabe ngimbuza waphika wahlanza okudala kwasho khona ukuthi hey bengasamncengi phela nami. Waze wavuma ukuthi hayi uzohlukana nayo le ntokazi. Kuphendula uCijimpi. Ngaleyo nkathi unqoba uhleli duze nendle seduze nalesihlahla okuhleli kuso uCijimpi kanjalo nomhlobo wakhe. Athuke mangabe sezwe indaba kaSakhile azayeke nokudla. Lokho ayekudla athule alalelisise kahle lenkulumo yalaba babili. Kuyomsiza ngempela ukuthi aphume lapha lo mfana ngoba uyosidonsela nje amanzi ngomsele ngokusilethela impilo engenasidingo. Yazi phela labafana bakamkhize mangakutshela iqiniso sebengavele beyiphake ngempela kimpi manje kanti thina sikakulungile ukuba sempini ngeke siyinqobe nawe uyakwazi lokho. Kuqhuba uSigananda. Hey ndoda hey uqinisile khona. Hey yabona futhi nje inkinga ngempela lezo dala lezi ngane. Kulapho lo mfana ngamnyala kahle wakhomba ukungizwa kanti yena uyazi ukuthi hayi usazongeqa ngaphezulu nje. Wendoda uthando phela lo leli unenkani ke futhi
Nakhona phela udadewethu lona engizwa ngayo uNomthandazo uthi indlela abezichole ngayo lo mfana wazicweca ubungafunga ukuthi ibhunge belisebenze egoli ngenkathi efika lapha phela emfuleni. Kanti nasesikoleni kuthiwa indaba yabo yaziwa isikole sonke lesi bayi-couple of the year. Kuqhuba usigananda. Kuvele kumcaceleke nje unqobo ukuthi le ndaba kaSakhile noNobuhle ifike kanjani kumalume wabo uCetshimbi. Hhayi, kodwa-ke khulileka, ngizokwenza isiqiniseko nje sokuthi le ndaba iphelela la, ayifiki isidalo kulabafana bakaMkhize. Ngizomgada lo mfana wami, uzophuma kule ntokazi. Bathe besaxoxa kanjalo, aqhamuka uSakhile nalezi iphuzu ayekade ey'thunyiwe. Bembone engakafiki, ebese beshintsha inkulumo ngokushesha. Afika bamukeze, aphinde adlulise noshintshi bebonge, bese bashiya khona lapho ehamba kuyolanda ukudla kwakhe naye njengoba umnewabo wayesedlile nje. Adlule ngakuye umnewabo lo ohlele eme ngendlu. Hayi bo bafu mana bafu. Ngiyazi ukuthi ungidinele kodwa sengiyazi ukuthi ubani ofikisa indaba yakho kuNobuhle la, indaba kaNobuhle lapha kumalume. Unqoba esukuma ngokusheshsha ezama ukuvimba umnewabo. Ame nje uSakhile athule angamphenduli ambuke emehlweni.